It is Durban Network 74 sasekhona la Eddington Primary School. Sebengenile ke abangaphandle bayolanda ingane zabo ama South Africans ashiwe ngaphandle zwakala mfethu. Hey, baf siyabona bangenile laba abanye. Navalela ngaphandle thina bathi bayo collect ingane zabo. Kusho ukuthini lokhu nina nisele ngaphandle nababona bangene ngaphakathi. Okay, but ngibingelele. Cha lapho ethi mina anginayo ingane efunda la. So angena umzali onengane efunda la. Kodwa ngizophelezela i-movement kaJacinta. Nokuthi bhuti wami maningi ama challenges fethu. Nje ungifica nje la sikhuluma nayo nalento ukuthi ngike ngiqalela nje bhuti wami angitravel impela kodwa ngicabanga ukuthi sonke siyawazi ama rules okutravel ukusihamba kanjani. Kade ngenze example kubhuti manje nje buqhamuka ukuthi eRussia bhuti wami ngicabanga ukuthi ngeke babadedela abantu abawu100. Indlela lo 100 ongayingozi ngayo ongaziwe uqhamukaphi kophathi la thina sebana 20 million esingawazi uqhamukaphi kona amaze anganawo ngisho ama illegal foreigners awo 8000 eSouth Africa bhuti mhlawumbe u25 million. You understand? So lo 25 million vele uzokwenzeka yona lento bezothatha ikole ikhala ekoleni odriver bama truck labo driver bama truck 60% ama foreigners uya etolo uya komakhenika uya koplumber khona abantu fethu mina nginobhuti owayekade eplumber wazi wayeke iplumbing wakhetha uko drive Uber ngomsebenzi awusekho yabo. So la mfethu sizodinga ukuthi sibambisane bafethu siyazi kunabantu abagangster base South Africa nalento. Well laba abanye ngiunderstand mhlawumbe kumuntu one container angisho ukuthi right but kubukhulu nobhuti wami ukuthi umphuce isinkwa ngoba mhlawumbe labantu baya rent container but mfethu ucela ukulekelelana nabo ngoba phela ama container akhona baqhubeka bafaka abanye abantu mfethu akwazi ukuthi mina ngihlala kaMashu ka-K isection iyodwa bhuti wami ina 11 containers ama Somali in one section hayi uMashu wonke i-section yaka-K inama Somali awu 11 ama container. You understand? So nje mfethu lama Somali ngane zawo zofunda la mfethu kusafika abantu abazosebenza kufika imindeni nemindeni and yambondelana nendlela ekuthiwa bangena ngayo basuke bama refugees banika ukuthi kune magnesium ngakuba bacashise but asylum seekers but awukwazi ukuthi ucashile uphinde uhamba ngoDecember uyosha ama holiday ngakini uphinde uyabuya futhi yabo wena la usuku temporary uthi nje uzohlala leso sikhashana mhlawumbe 3 months ngokomthetho mangabe ucashile awuzivuli futhi business awuvuli business wena la uzofuna usizo uma kuthi uhulumeni uzokunika indawo yokuhlala kunika indawo yokuhlala hayi ukuthi wena segrento kuwena la kunama foreigners egrento kuwona la kunabantu abangenamaphepha okuba la eSouth Africa egrento kubona abawo basi sinabantu thina bathi basi kwi-foreigner elingekho legal ukuthi libe la eSouth Africa elingenamaphepha bhuti wami nokuthi mfethu okuwesi nako konke mfethu ngifisa ukuthi abanike nibabuzeke bona-ke laba abenza lento la eSouth Africa ukuthi khona yini izwe emhlabeni ekuthiwa uzovele ungene nje noma kanjani yiloko nje mina ngifisa ukwazi kubona ukuthi bona nje babayenza lento la eSouth Africa angasuka niNigeria niye Kenya benze the same thing akushintshiswaneke manje sithi iSouth Africa sigcwele thina sine overload sicela ke baye kwamanye ama countries mhlawumbe ngokungekuselungiseka kulonyaka fana abahlalayo kulungile esizohluleka ukubakhipha but kusukela moving forward fethu bangabe baseza la sibaningi bafethu yazi mase kuthiwa bahamba bonke labantu sizohlala still siba nabantu abangasebenzi kangakanani mfethu ngizofika ube nengane zo5 bhuti wami ngizokushiyela 30 I will never make it bhuti wami. So nje ngiyacela nje mfethu akuyona impilo akuzokuthela thina mfethu sisoft kakhulu angiphatha amazulu mina ngizokhuluma kanje namhlanje ngqongqoze umuntu okhamba ekhaya bathi ukhala ngendlala ngizomupha. You understand? So akubona ukuthi ukubazonda thina senza into enziwa kuwo wonke amazwe yenziwa lento wonke and alikho izwe nje bhuti wami can never find 20 million yazi khona izwe eliyipopulation mhlawumbe yabantu abawu 5 million yathi thina siba na 25 million foreigners yabo ngaphuma amazwe. That is a country within a country, 2 countries. You understand? So angisho kabi mfethu sonke siyabenza amaphutha abantu bahulumeni nabo banawo amaphutha abo but ababuye kuma senses amaphoyisa bathatha imali kulabantu amaphoyisa la athatha imali kuma kwerekwere anengane la South Africa bhuti wami wona sizokhulela kuphi yabo if umngenisa lo muntu still ungena nebomb noma ungena ini uzobhoma ba ngoba uzobhoma ingane zakho. Recently kune camp eyatholakala eMpumalanga ekwatholakala ukuthi ama Somalian dia train amasosha abantu abatrainer as an army cabanga ngaze ngibone leyo yayitrend it was everywhere yayiphuma naseyindabeni. So le army izosebenza kuphi la
don't know mhlawumbe izovikela umbuso. You don't know. No, izowisa, izothatha nje, bazothatha bhuti wami. Bazothatha la bafethu konakala ngale ndlela and yazi ifethu into engiphatha kabi kakhulu. Yabo abelungu. Anginayo inkinga nabo. Ngibathanda kabi abelungu. Ayibathinti lento le. Le ama illegal foreigners. Abathinti kunalokho bona cheap labor. Yabo. Kade ngenzela omunye example. Mfethu, mangase kuthiwa ngibala abantu abamnyama. Abantu abamnyama abanjengami nawe. eSouth Africa. Uyazi ukuthi mangihlanganisa iPakistan, iSomali, iMozambican, iZimbabwean, oZambian. Baningi nginami nawe labo bantu. Kulelizwe. Baningi nginami nawe. Bathamba iZimbabwean. AmaZimbabweans ewodwa hlaba alingana nabantu abamnyama baseSouth Africa. Ungenza ngathi ungabona ngathi ngiziyaphi. Thina sizwe ukuthi ezweni lethu khona belungu khona namandiya. Yabo. Otherwise abantu abamnyama bona kukhona nabaleleke yeka-ke lana lababalele. Si population abantu abamnyama baningi abantu bokufika kunathi. Sebehambe kangaka. Hayi baningi kakhulu mfethu. Mhlawumbe phela ukubala ipopulation yabantu abamnyama bangaku manje. And kuleyo population ake ngithi mhlawumbe kuno 40% ongayiboni lenkinga le. Mina ngihlala kaMashu bhuti wami. kaMashu manje la kulabantu ababona la. Bawu3 abantu engibazi abahlala kaMashu. Kulabantu abala. Only 3 abantu bakaMashu. Bathi abantu bakhona bahlakaniphile bhuti wami. Sithola ukukhohlisana ke le ndawo sasemalokishini. Yizona ezisilimaza kakhulu. Mina nje mhlawumbe mangase kuthiwa khona ngibona ku video ngayijoke ukuza kwami la. You understand? So lento idila nento eziningi. Abantu ebalimazile bafela. Bhuti wami kangangoba mhlawumbe lento mhlawumbe ngagcina ngalunganga ngenxa yokuthi umqondo wabantu abamnyama ufile wefethu ufile asikwazi ukubambisana ngithi ababona benze njani lapho bancane kodwa kwabona ama drugs abo mawuzu umlando wabo mayiphelele kulo ama drugs wathatha kulo muntu angiyezi lento ama drugs yabo so babambisane thina into lekha kuthina nje bengithi ubone nalento idonsa kanje ungabambisana mina ngiza la bhuti wami kokugcina ngithe ngiza nje la angisho ukuthi yiphi ihlobo yamaphoyisa bengibona but restaurant yawo not restaurant esaluni engidlulile ngifice nezitolo bekhona amaphoyisa adehleli ayichiphizela amafoni ahleli nabo labantu so yabo thina sebagijimisa ngala babangani babo ezitolo la point so impi fethu inzima kakhulu mfowethu sesivala mhlambe yini ongafisa ukuyidlulisa kuJacinta ngoba uselishayile ikhwele phinda kodwa abantu beloko bengamjoyini mawubheke into enazenzayo it doesn't reflect to numbers zenkinga efaced ama South Africans ungathini kubantu abangakayijoyini imarsh abangakayiboni lento fethu yabo inkinga enkulu bhuti wami mhlambe ikuthina vele ezabantu abamnyama thina sabantu vele lento kuthi ukholwa ngokubona ngayikholela kakhulu kubantu abamnyama ukuthi abantu abamnyama bayi labantu abakholwa ngokubona. Yabo bese ngenzele example. Leba ngithi ngihlala kaMashu. Kunabantu kaMashu manje ongangiphikisa mangase ngithi kungena 100 million wabantu. Abekho vele abantu aba 100 million abangenayo. But uzodlalela ekuthenini aphike kodwa angazi bangaka abangenayo. Kodwa into ezola nayo yena ukuthi ngeke ngena amakwerekwere awu 100 million ezweni la elethu. Khona zola nokuthi ngeke mina size siphathwa amakwerekwere ezweni lethu. Kodwa akazi ngena manga ngosuku. Phela ukwazi ukulwa impi uthi uhleli yethu wona ngosuku la futhi kade ngenzela umunye example before ngize kuye kwi-answer yakho. If ngena 5,000 ngosuku ngonyaka it's 2 million. In 10 years it's 10 million, it's 20 million foreigners. If ngena 5,000 ngosuku zoqhubeka naleyo math. So angikusho mfethu ukuthi ngiyacela lento esiyenzayo abanye bethu bayasebenza bhuti wami ngichome ngalokho. Abanye bethu bayasebenza uJacinta bayiphila impilo yabo abayiphilela yona. Ngicabanga ukuthi akaceli komunye umuntu uyakwazi ukuyimanagela impilo yakhe nezingane zakhe nomndeni wakhe. But ula yabo baningi abantu abakhona abanye ngibabonayo ngibaziyo labasebenza yabo banye nje bayimele kahle but balaba bazolwela abantu ngicela nalabo mfethu abangaboni ibathinta manje iyabathinta bhuti wami iyabathinta mfethu in 20 years time mina mhlawumbe ngizobe ngasakwazi ukuthi ngenze lento ebengenza namhlanje sibuyele namhlanje nawo yabo ngoba mhlawumbe sekuyingane zethu sengakwazi ukulo and njengoba ngisho mfethu if it's 2 million ngonyaka sino 20 million already now yabo so uzobala labo 2 million ukuthi mawukuthi 10 years uzobuphuma nesibalo sakho mawukuthi 20 years uzophuma nesibalo sakho ukuthi bazobe bebangaka mina emva ka 10 years sami isibalo sithi bazobe bo 40 million la ezweni lethu ipopulation abantu abamnyama kulo sina siu 57 million country yonke sizoba sesina 40 million foreigners kulo 67 million kulo 57 million
sobe sesicishe silingane. So kuzofanele ubala abantu abamnyama ke lo 40 million vele kube sekwa foreigners. So kube sekusele lo angazi ke ama numbers kube bokubantu abasele. Abantu abamnyama lapho vele bancane. Yabo. So nje mfethu ngiyacela abantu mina bhuti wami la nje bangila kungithatha isikhathi esincane mfethu ukwenza lento. Ayikho into ephazamisekile empilweni yami kunalokho ngilungisile. So nabo abayeke ukuthi bathi izobaphazama ayibaphazamise lento. Ama movements lawo kuba once off, once in 2 weeks. Yabo or once ngenyanga yabo ukulungisa izo mfethu ngeke ungitshela ukuthi yabo khona umuntu manje kade ngisho nje ngilungisa icathula ukuthi khona manje uyiphodishela ukuthi uyodansa. It's fine vele phela imali yakhe. But ake siqale ngala sibuye ke sami so dansa ke lesidansela zona. Yabo ngiyacela nje bafethu lento siyenzele thina. Sibuka 20 years from now. And mfethu lizohamba bhuti wami. Lizohamba and angifuna ukusho kabi asilitholi usizo emaphoyiseni. But ke mfethu nalapha amaphoyisa abanje bela atshela ukuthi aweze la umsebenzi wawo ukuthi aze la. So awukho ukuthi nawe azokwenza anikeze instruction yabo. So mfethu singasho ukuthi mhlawumbe uhulumeni noma ubani yaphathi kubuhlungu bhuti ukuthi eSouth Africa. So kufanele prioritize i-foreigner over umuntu wala hayi bethi joke bhuti wami. Joke yabo mfethu.